Yabona indaba zithi sengibhidlile njalo madoda, sengikhona. Sengazalwayo mina ndobe ngihlupheka shuwa. Sengazalwayo mina ndobe ngihlupheka shuwa. Sengazalwayo mina ndobe ngihlupheka shuwa. Ngidla imali yami mina bengikhalazela. uNkulunkulu uyazi ukuthi usazoyiphendula indaba. uNkulunkulu uyazi ukuthi usazoyiphendula indaba. Yikho nibona nje uNkulunkulu wasuka lapha emhlabeni wahlala phezulu madoda, ukuze ezibone zonke iziqili madoda nabantu abanobuhlolo madoda, abadla imali zabantu nje kunganavumi. Wabona indaba sithi Madoda, imali yami mina bese ngikhalazela shuwa. Madoda, imali yami mina bese ngikhalazela shuwa. uNkulunkulu uyazi ukuthi usazoyiphendula indaba. uNkulunkulu uyazi ukuthi usazoyiphendula indaba. Kodwa imali yami uthi uzephelelwa yikwenza. Kodwa imali yami uthi uzephelelwa yikwenza. Kodwa imali yami uthi uzephelelwa yikwenza. Kuzophela konke lokho madoda efashi. Vele ngakhuluma madoda njalo, ngikhala ngenhliziyo ebuhlungu, ngikhala ngemali yami eyadliwa ngezinye iziqiwi madoda phansi endaweni yaseGoli khonale. Usejikisile umlimi madoda, umjikisile. Ngibona umfana uSipho uyathutha nje, uthola amehlo, uyayitshela ukuthi kanti bra uzile ukuthi abantu labana abadla imali yakho nje baduduliwe nje ebhola, omunye wakhona seduduliwe, sefile nje. Wabona indaba ezinto. Amadoda la ayaganga, amadoda ahlala phansi agaya ukuthi no, ngcono siye endaweni yaseGoli siyobamba inkunzi manje. Hatshi, ibhulu lathi ngamanga kuphela. Omunye nje usefile kwamanje nje ngikhuluma nje, babuye bazomlahla nje iviki lona leli eliphelileyo nje phansi endaweni yaseSikhalangeni oMasenti ma. Ngiyethemba wonke umuntu uyazi ukuthi lapho nje uma kubekwa umuntu nje efile, kuyafunakala nje kube nomuntu oyabe enembali yakhe madoda, efakaza okugcwele ukuthi athi ubulewe yini. Manje le basukuma enye indoda nje yafakaza nje ngesikhalanga, ngoba yayisebenza naye lo ndoda endaweni yaseGoli. Lalela uzwe. Mumbona nguga oyo ulilele ipapa, enguga oyo wakabebhata nkunzi kuGoli. Wakhala usalukazi ugogo wakhe madoda, wathi ah, kanti bakabethamani mayibo. Bakabebetamani bomakuwa ekudzonaziveni ebhatisa mwana nkunkunzi bembhatisa ng'ombe eliwoga lingangona achibulawa neng'ombe. Wayengazi ugogo ukuthi no batsho inkunzi abatsho inkomo madoda. Wabona indaba zinjini. Imali yami mina beselingikhabazela madoda, imali yami beselingikhabazela. uNkulunkulu uyazi ukuthi usezoyiphendula indaba. uNkulunkulu uyazi ukuthi usezoyiphendula indaba. Wakazothi imali yami usezophelela ikwenza. Wakazothi imali yami usezophelela ikwenza. Wabona indaba zinjini. Kungakapheli lesuku ezimbili madoda, sokufika abanawakhe balo obhubhileyo madoda. Bafika ngikhaya kibo kaSibindi bathi wazi ewuhle mdala Sibindi. Uyavuma umdala nje, bathi hayi mara thina simonke ibala sibuya le endaweni yaseBolebe sizolahla-ke umfowethu lo nje. Manje sithole sebemlahlile-ke manje ibhokisi siloko siliphethe, asazi ukuthi manje basitshele bathi hayi uJoseph usegula kakhulu, besithi mhlawumbe singahle silidayisele leli bhokisi. Wabakhipha umdala madoda, wabakhipha kabuhlungu Sibindi. Ake nisukela wabona indaba zinjini. Lokho yikudelela Sibindi. Ungathengisa ibhokisi nje umuntu esagula nje engakafi ngitsho nokufa. uNkulunkulu uyazi ukuthi usazophendula indaba. Wekaze imali yami usezophelela indoda. Wekaze imali yami usezophelela indoda. Sebengakasabayo mina.